Sanibonani guys, igama ngiqabile nibasela amazwibela e-homecoming angomhla ka-3 March. Guys, ekuseni-ke ngovivi uShwabi bekade edla i-breakfast emzini wakhe. Uthe methi nhla ngaka-left nangu uMaNgcobo uyafika uyiphophothile ugirl ugqoke ingubo emfushane. Kuyabonakala nje ukuthi ayi useyindlela ufuna-ke ukuthatha uhambo oluphuthumayo. Umane nje wathi uShwabi ayi wasiza-ke wafika ntokazi. Qoqanaka amabhokisi lawa kumele sihambe siye-tavern. Wathi khehla wathi hayi bo musungingiza ngithi siyahamba manje kumele siyosebenza. Wathi khehla, hayi bo guys uMaNgcobo yazi bengiqala ukubiza uShwabi ngekhehla. Kusho ukuthi manje usiyayibona ukuthi ushade nekhehla ngoba nakho esebhizi ematasatasa nongaraji intanga yakhe. Hayi bo, asikho-ke lapho. Umane nje washo kuMaNgcobo ukuthi namhlanje ngilontsha isaluni yami. Ha! Umane washaya itafula ngesibhakela-ke guys uShwabi ebona ukuthi nayi ingulube imnonela emzini wakhe. Uyambuza ukuthi hayi bo wemthandeni uthi uyaphi uyovula isaluni, ngathini kuwena ngale saluni yakho? Wathi ngeke phela mina kade ngakutshela ukuthi ngifuna nami ukufeza wami amaphupho, ngikhathele kuloke ngiwaphana namatafula agcwele utshwala. Wathi lalela la, ngesikhathi ngikushada mina ngakususa kini ngathi woza uzofeza awami amaphupho. Wena wakho amaphupho awasabalulekile manje, wena uzosiza mina la. Uyangizwa ukuthi ngithini kuwena mthandeni? Wathi ayike cha mina ngiyahamba-ke ngiyoyilontsha nje isaluni yami, uthanda ungathandi ngiyahamba. Wabehamba guys uMaNgcobo. Lapho uShwabi kuthi akamudla mfele, kwabonakala nje ukuthi uswele amandla ukuthi amthathe amnyomfoza amvalele endlini amkhiyele. Wahamba-ke guys kanjalo kumthandeni wamshiya emabheketwane njalo-ke uShwabi. Ngapha-ke uShwabi-ke uhambile waye ethaveni eyoqoqa phela-ke amabhokisi lawa athi kwataka kahle-ke ngoba beyimisele ngokuhambisa ukudla emphakathini eyoxolisa phela ngale sifo lese-cholera ehlasele samuka nemiphefumulo yabantu. Ufikile kumphakathi wathi sizwile ukuthi uyasibiza-ke la Shwabi. Wathi yebo mphakathi, ngithi angithi nje shwele ngalento eyenzakalile, nginilethele nakho ukudla ngizonxephezela ngakho. Umphakathi wathi cha thina besifuna kahle le tavern ivalwe. Wathi mekuthi iyavalwa ithaveni angeke uze kunisize ngalutho, bengicela bandla ukuthi namukele naya wama-food parcel. Mekukhona futhi nikudingayo ningibize ngasese, mina ngisazoqhubeka nginisize. Nalamanzi lawa ngisazozama ukuthi-ke avule amanzi empompini nithola amanzi ahlanzekile. Ngicela bandla nithathe nakukudla kwamanje nibone ukuthi ngixolisa kangakanani. Nangampela-ke guys umphakathi uyilambele bakithi wamane wavuma ukuthatha ama-food parcel. Bekukhona ngisho isigubhu samanzi ahlanzekile, hhayi bathatha abantu badla. Ngapha-ke uMatron yena ubhizi uyabhala ama-placards guys. Kubhaliwe-ke laphaya ukuthi stop children abuse. Kwathiwa water is a basic need for everyone, we need water. Kwathiwa phansi-ke ngethaveni kaShwabi phansi kubonakala nje ukuthi manje useshoda ngabantu abazokwazi ukuthi-ke bayotoyitoya-ke naye uMatron ukuze phela ithaveni kaShwabi ivalwe. Ufikile kumphakathi-ke, hayi naye uMatron waba namathemba ukuthi hayi uzosebenzisana kanye nawo, kanti akabuzanga elangeni. Bamjikela-ke guys bathi ayibo uthi siyovala ithaveni kaShwabi. Hayi thina sesixoxile noShwabi sakhuluma impela into ezwakalayo, uyafuna yena ukusisiza bandla futhi akusilona iphutha lakho ukuthi-ke kube nekhorela la esigodini sase-Okhambeni. Wathi uMatron hayi bo mameshani, senikhohliwe yini nina ukuthi iy'ngane zenu zidlulile emhlabeni, amalungu omndeni wenu adlule emhlabeni ngenxa yakhe loya Shwabi? Wamane wathi loya bhuti thina ngeke size sikwazi ukuvala ithaveni kaShwabi. Khumbula ukuthi kunabantu abasebenzayo kuleya thaveni ababeka isinkwa etafuleni ngenxa yakhe uShwabi. Wathi hayi bo kwenzakalani ngani? Wathi uShwabi usinikeze ukudla thina. Wathi ukudla? Ngiqonde ukungitshela ukuthi iy'mpilo zabantu bomndeni wenu zibaluleke kancane okudlula ukudla okuncane nje nikuphiwe uShwabi. Wathi lalela la uMatron, yabona wena emzini wakho kunefriji eligcwele phama oncamncane. Ekupheleni kwenyanga uyazi ukuthi kunomholo ozohlala ebhenki lakho every month. Ungaphiki-ke nathi, thina siyalamba, thina silambile thina. Mekuthi uthi lama-food parcel mancane okungcono siyawathola usinikezile uShwabi mahhala, wena usinikani? Yo guys waqeda lapho umphakathi wonke waphuma wahamba wamshiya uMatron ekhexile guys, esebona kahle ukuthi uzotoyitoya yedwa manje. uShwabi usegijime ngale uyothenga umphakathi ngama-food parcel okukhona khona irayisi, amanzi kanye nobhontshisi.
Hayi guys, akukuningi kakhulu akabanike kona, kodwa-ke kubona kuningi ngoba vele bebengalindele lutho guys. Yay! Kunzima. Akupheli-ke lapho. Eklinikhi-ke uZethu bekadelela ubuthongo ehlele esihlalweni elinde phela ukuthi ama-patient efike. Uthe nje efika uSifiso ephethe amabhokisi ey'nsiza phela zaseklinikhi, wafica uzithelele, wamvusa kahle wathi, "Ntokazi, awuhambe othola ikhona nje ongasulale kulona ngoba ubukeka ukhathele." Wathi, "Hhayi, akusenani, nawe vele ukhathele, kuyacaca ukuthi awubuthaka qotho, ubukade ubhizi usiza umphakathi." Hhayi-ke guys, uZethu ugcine ebonga-ke kuSifiso ukuthi akavaze enze izinto zibe awkward emva kokuthi behlukane phela, nokuthi basebenzisana kahle kokusiza umphakathi. Hhayi-ke guys, kwakuhle kwanjeya, kubonakala nje ukuthi sebethe let bygones be bygones, ababambelele kwi-past. Bahlukene kodwa futhi basabangani. Guys, akupheli-ke lapho. uMaNgcobo-ke uhambile-ke wayovula-ke isaloni yakhe. Uqale nje wakhuluma-ke nabantu-ke laba azobenza amakhanda bese ngaphandle bengakavuli iminyango. Wababonga-ke ngokuthi-ke bameseke. Hhayi, basho-ke nabo ukuthi impela-ke bazofika impela bazoluka amakhanda kaningi manje ngoba phela uMaNgcobo bayamazi ukuthi uyalishaya ikhanda. Hhayi, nangampela-ke uMaNgcobo wathatha ukhiye wavula-ke manje isaloni yakhe. Esikhundleni sokuthi athi happy or surprise, umane wahayiza ugirl kungathi ubona ibhubesi ngaphakathi kwisaloni. Akuvezanga ukuthi kwenzakaleni, kodwa mina ngokusola kwami ngathi khona umuntu ofihlike lapha, wafihliza, wadabula, washisa, wona nje waqeda wathi nya. Manje ngiyayibuza, ngiyayiphendula ukuthi ngabe ubani lo osemane nje wamosha isaloni engakavulwa ngisho ukuvulwa? So kwekabili kungenzeka ukuthi-ke uNesithando ey'phiniselela phela ukuthi-ke uMaNgcobo umane wantshontsha indoda yakhe phela uNgaraji, noma-ke uShwabi uthumela abantu bakhe phela uno-connection everywhere ukuthi befike laphaya beqekele phansi ngoba seke wakwenza na before, washisa zonke izinto zakhe zokusebenza uMaNgcobo. So angavinjwa yini ukuthi-ke aphinde enze into efanayo manje kule saloni le entsha? Guys, sengathi-ke leli bhizinisi lale ntokazi lizoloke nje liyiphupho nje kuyona ngoba hhayi, baningi abantu abangayifunela impumelelo. Guys, aphela lapho-ke amazwibela namhlanje. Ningakhohlwa ukusubscribe nilike nikhomente. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama uNqobile nibasela amazwibela e-homecoming angomhla ka-3 March. Guys, ekuseni-ke ngovivi uShwabi bekade edla i-breakfast emzini wakhe. Uthe emethi nhla ngaka-left, nangu uMaNgcobo uyafika, uyiphophothile ugirl, ugqoke ingubo emfushane. Kuyabonakala nje ukuthi ayi useyindlela ufuna-ke ukuthatha